ake ngibingelele kuzo zonke iy'ndawo ney'ndawo lapho kuthe khona kwafinyelela khona le video. Ngiyabingelela, igama lami nginguSithambiso ngingokaNdlozi. Uyambukele engikuphathele zona kuleli hora zime kanje. Idida abantu abaningi amadoda amabili abangabangani adivosa amakhosikazi awo qeda ashada nawodwa. Amadoda amabili abangabangani iminyaka eyishumi, uTitshalo kanye noMusa, baphumela obala bathi bona angeke bavinjwe ngabantu ukuba bengathandani. Wembukelo uzokhumbula ukuthi lesi senzo sabo size kamuva kokuthi bavele badivosa amakhosikazi abo ngaphandle kwesizathu qede bashadana bodwa ngasese. Eveza uMusa uthe abafazi bayahlupha, yena angeke azayimele leyo nto, kanti uTitshalo yena uthe angeke aphawule lutho mayelana nalolu daba. Mbukeli, awudida ngempela lo daba lolu. Luthini uvo lwakho ku-comment section mayelana nalolu daba? Ngizokubamba kwenye video elandelayo, sengiphuma kanje. Sale kahle.